Mhlawumbe ngiyafuna ukwazi Yebo, ngiyafuna ukwazi mina. ayathi yamazi babakho ukuthi usithula ngisho sineliwe isiketi. Ndaba side sifishane sidabukile sijali. Ayathi yamazi Manje uqonda ukungitshela ukuthini? Ngozi ufuna ukuthi ngikhulume. Yini? Ufuna ungitshelani? Phela ufuna ungitshela wena. yabona-ke lo uphinde umqalazi ngibhenga kuwena. Yabo lo awusho nje ukuthi kuzozwakala ukuthi mamncane. Mamncane. Kuyazwakala nje kanamtheka. Uthi mamncane ubaba wami. Ubaba wami pho abantwini bonke. Wena wawenzani lapha uzutrend? Sanibonani ngenza ukuthi Themba uthi niyaphila. Gama lami uKings Chawa kwaloqala eBlack Live TV. Igama lohlelo ke iso ngeso. Ngihambe ngedwa sikhona isiphalaphala sakamlangeni. Nkosazana. Yebo bhuti njani? Sikhona njani nini? Ngiyaphila uhappy kule insuku. Hayi ufuna hlala nje. Mawubona ngathi uvuka side and right to be right. Okay, siyabonga. Yeah. Phela sishimile sonke. Oh, okay. Thank you. Cela ukuthatha le thuba kubingelele imbukelo weBlack Live TV kwisiqephu sethu sithi isongeso. Njobe seshile uKings Chawa ukuthi akahamba yedwa, uhamba nami, akayena uma hamba yedwa yena. Thina zoba u2 nje sesihamba zoba u2. Never. Yes, asingasimosha isikhathi King, ake sithathe le thuba ukukhulu ukuthobeka sibingelele ubhuti oseduze kwethu osibhalelile. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami, ngicabangi uKing ngiyaphila naye. Ngiyaphila. Ngicela bandla ukukhulu ithoba ubingelele umbukelo weBlack Live TV uzisho ukuthi ubawa kabani. And then bese uvela uhlala phezu kodaba ukuthi ufisa sikusize ngani thina. Ulindelani igama awazonto isibongo. Ngizela ekhaya ngento ngisize kunentombi yami engangidlala nayo. Isidala sa. Isidala sami. Hayibo akubona phela uLove Back lo manje ufuna sendeni thina noKing. Seso King siphila no current. Sunta manje. Manje sana sakudala sosithini. Ngiyadlala butami ithini ex. Ngihex yami inokudaba lapha engihlukumezayo. Ngiyibona isekhaya kodwa ayisaxhumani nami. Nesidala sami futhi ngisibona sifike ekhaya kodwa asaxhumani nami. Senahlukana ufika kini kodwa asaxhumene nawe. Asaxhumani nami. Hayi man sichazele bhuti ayiphelele lento. Hayibo manje uhlukumeze kaphi? Cha uhlukunyezwa yini wena meya kini? Awukazi yini umintroduce kini? Angazi ngimintroduce ekhaya. Hayi wena. Kodwa uyafika lapha ngiyambona ekhaya kunezinto ezibakhona ekhaya bakhona ekhaya khuleke kodwa nje akakho nami. Ukuthi kwenzakala naye yasala. Nabingelelana kodwa. Ayangibingelela nje kube mnandi kodwa nje. Kube mnandi ngesikhathi kusamnanda umbuzi ngani ukuthi manje Khipha. Ayangakunaki nje hayi sifunda sport ngangakunaki. wena usuke unomuntu yini oze naye mhlawumbe ubona ukuthi Siyenze ingekho umuntu ongizela. awunamuntu yini manje wena? Hayi akekho naye. Oh yikusho kwena usichaza ukuthi asishibele sonke. Ngiyaxolisa bhuti wami ngiyadlala. So yini kahle kahle ofisa sikusize ngathi na Black Live TV ufuna sikhulume nomuntu wakho sithi angaphinde aze kini? Cha ngifuna nje sikhulume nje kucace okwenzakalani nje sibuyelane because ngisamthanda. Usamthanda? I-Love Back le King. Yeah, straight. Kodwa ke phela ngeke sazi ngoba wena bhuti uthi usisi uyamfica ekhaya futhi unekhathazeka. Yini usaba ukuthi ngahla kudlisa lapha na phambanisa nemvula? Kungenzeka ngiba ngimazi usuke zothini ekhaya ngiba ngixoxanga nami. Ave uyiqoki. Ngeke ujabule ngithi wena uthe uwedwa usamthanda futhi. Kuyangikhathaza sisi ngoba ngiyambona ekhaya ukuthi usuke ezokwenzani kanjani. Sekukangaki mhlawumbe lebuhlangana naye ekhaya? Isikhathi sesikhona isikhathi ngaze ngibade isikhathi esikhona. Siside. Nakhona movela usuwumuntu ohleli yedwa ngisikazondana. Bese. Awuthi ngiboye isandla sakho uhlala wedwa nje. Angeke. Ngibheka amandla like ukuthi uyajika. Ngiyadlala. Yabo unawo amandla. Mana ke mfethu awusithi fahla mhlawumbe noma ungekhuluma kakhulu ngaye lo ex wakho. Nihlakane kanjani? Umuntu onjani beniphilisana kanjani esikhathi zenu uzothanda? Hayi lokuba mnandi kakhulu. Sasithandana nje kakhulu. Kusane nje iminyaka nje ehambile lokumnandi nje. Yeah. Nje sobabili. Jabule nje kakhulu sobabili. Yonke into right. Konakalaphi? Konakala nje isikhathi emsebenzini siqala ukusebenza sisebenza sondawonye. Ngaphela ngumsebenzi kahle kahle mina. So ngahlala ngalasebenzi wangizamela umsebenzi. Sasebenza ke ndawonye sobabili. Indaba yaqala lapho konakala sisebenza ndawonye sobabili. Yo. Hayi sikageqe emakhulu. Ukhona nje usisi sisemjoleni. Crew ngathi usesondela. Crew, cela sisondezele udadewethu sizwe ukuthi
wenzani kamfana bengasathandani amantombazane madoda? Ngifuna ukuyenza nami le nto ngiyayicabanga nje ubukhuluma ukuthi nami yabo mhlawumbe ngitholakale yiyona sengifake nje Asihlukene. ngithi mekwenzeka Asambe solanda usisi sibone kwenzakalani. Alright, siphinde sinamukele again la esigabeni sesibili ohlelweni ke isongeso. Sikhulumile ke esayidini lokuqala sabona ukuthi cha njengenjwayelo siqhubeke simlande lo khulunywa ngayisizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Seyuyena uKing Sichaka ehamba nentokazi. yakamlangeni umlangeni Magasela khona la kuyisiqephu sesisithanda kakhulu esithi isongeso njengoba seshile kuKing Sichaka ukuthi yena isiqephu sokuqala bese sisiqedile isigaba isigaba sokuqala so sesikwisigaba sesibili sisiza nosisi akasemuhle usisi sawubona sisi unjani Yebo ngisonjani. siyaphila ngicela abantu bengele lumbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba wakaba Sanibonani igama lami nguThabile wakamngadi. okay bani Ungado. ungado isakaza Hayi sibonga sakhe. Phela masiqanile la njengawo lo gaselo. Ungado. Kanjalo kanjalo. Not that way. angazi mamiza ubisibizo ubhodi la eceleni ukhona into asibhalele yona but somnikeza ithuba lokuthi akhulume nawe ngesimo sokuthi leli lihlelo liyasabisa King siye singathanda ukuthi abantu bahlale ngokusondelana but kodwa emva kokukhuluma nobhodi sesaxaye ukuthi ilove back le kodwa sinayo ke thina la ka Black Life kodwa njengamanje ubhodi uyena sithe akahlale eduze kwamuntu wakhe mhlawumbe khona kusangenzeka sazi ophela ushila ukuthi ex hawo nawe usenza kanjalo omunye umntwana Mntwami vele nje uyibeke ithebeni ukuthi ngempela wayusibhalela Black Life yiphi imbuzo nayo ofisa usisakwazi yona ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ukuthi sesithandana manje sengimbona lapha ekhaya kwindi thina sobabili singasanabo ubudlelwano obukhona kodwa sengimbona ekhaya eminingi lapha ekhaya ngingazi ukuthi kwenzakalani. Yazi nginayo into ukuthi waqonywa kanjani. Umuntu ongenamagama acoyisakele kahle. Uthini kahle kusombizeleni la. Bengimbizela lapho bhuti wami usisi wami ukuthi njengomuntu wami bengumuntu wami ngisho kanjalo bengumuntu wami ngoba sekunesikhathi singekho ndawonye yebo manje sengimbona esekhaya ubhizi mningi lapha ekhaya ukuthi lapha ekhaya ufika kanjani because usuke engabizwanga yimi engezanga kumi ngoko ekungixakayo yayizwa inkinga dadewethu ubhuti uyakhala la uthi ukubona ushikizele emagcweni asekhaya Hayi nto usho kahle. Siphambana khona kanje. Impela. Uyaya kubo Nami phela ngisuke ngimenyiwe emcimbini njengabantu bonke. Ukhona abanye abantu baziyo ngaphandle kwabhuti. Yebo. Bakhona nje engibaziyo ngakhona. Ngakhona noma khona sifuna la usuku umenye khona dadewethu. La hayi bakhona engibaziyo ngakhona bese ngiyamenywa ke khona lapha ku. Bese kubalula kanjalo. Yebo. Sihambe semcimbini. Mhlawumbe take us back mina no King ngoba sasingekho nithandana. Lalo babunjani ubudlelwane benu kwenzakalani nize nifike hlona kodwa ngicela niqale kulokho positive enakwenza. Uma ungachaza wena nje siswami. Ubudlelwane bethu. Ukuze makuthiwa uRomeo noJuliet. Hayi. Angiyazi mina le nto. Okay. Bangeve kumnandi. Ngaze ngafisa ukuthi kube nje ngayiqalela ngaye nami ngisaqala uJoda. Kube ukuthi awukazi uthinta umuntu. Ngiyakutshela awukazi ulunywe umuntu. Anginamuntu nje ngaye ngazona. Ngiyayazi ke leyo nto. Ngoba wayengiphathisa kwendlovukazi ngingazalwa nasebukhosini. Lalela. Isiqanda lapha. Ngiyayazi imali mingabe kulahlekela uthi wena stress kanjani. Ngangiyimali mina lapha. Straight. Into ilinda kwi-ATM ukuthi hayibo ngilinda ukuthi uphume wena kuma ngisuka la. Ngangithekwe ekseni mina mephuma emsebenzini. Thola ukuthi nami off yami. Yangifonela mama usale kahle. Mama udlile. Emini intambama mesebuya uphathe kahle ngiphethe kahle nje. Kuhle kwembali nje kumele ulokhu uyichelele ukuze ikhule. Hayi wayeginza ekhiteji. So. Awu. Wenjani? Wayeginza. Yini kinzi? Intshontsha something ayenza enemali nje eflower sama. Awu methi membheka ukuthi uhambe kahle imali ngenaphi lapho ngoba ikhe. Wenza uthatha imali ulinda le. Cha melinganisa usisi. Angithi mulinganisa sithanda sami. Ukhulume ngemali ini wena? Wayekunikeza imali ini? Hayi. Wengeke imali. Yayikhona ngicela ungitshela bandla.
ngiphethe kahle nje udala. Umechaza ukuthi wayefana nomuntu indlela aphethwe ngayo. Njengoba ngishilo ukuthi kuhle kwemali. Kuhle kwemali, hayi ukuthi wayenemali hayi sengiyasho ukuthi abantu bebengenayo imali yokuneza intombi zabo imali yokwenza amakhanda babe be-sensitive mekukhulunywa ngemali. Manje Sandra sami, take me through yonke le yanto bonke lobo mnandi omngaka engisabuzwa namanje senize nabambani. Ave soshawo mphathi manje lolu hlelo lenu ngoba phela thina sitsheliwe ukuthi lethu lani kodwa akaseke siyibambe kancane baba njengoNikodimo. Angithi wayenyonyoba. Ngiyamangala nje ukuthi uma nibambena kamnandi kanje. Ngahlukaniswa yini pha? Yeah. Hayi-ke wayisusa-ke indaba. Hawu, asusa isandla. Ovula qabuka igodi. Yabona nje ngisabizi nanegama. Ubhuti wabantu lo. Hayi kuhambe kahle-ke asebenze. Sivuke nje sobabili. Khambe. Liphela itoho. Kuyena? Yes, siding live. Hayi ngiqhubeke-ke mina ngoba phela umuntu wami ngiyamthanda futhi ubengenzela iqiniso futhi sazwana. Hayi sihlale naye siqhubeke naye. Because uyazi umuntu uma umthanda uyafuna ukuthi nawe aphumelele yabo. Isendlini khona ama-bills, ukudla yabo, iy'ngane ngalana, umndeni. Senabantwana yini ngiyaxolisa ukuhlela ematebeni? Hayi abantwana esafika nabo. Umuntu wayenomuntu wakhe. Ingane yakho neyakhe siyashaya. Phela vele kuthiwa ulithatha itafula lamba lodwa hamba nehlala. Okay. Yebo. Hayi kuphela umsebenzi kabhuti. Ngimqushalazele-ke nami umsebenzi lo ngimkhulumela. Bese ngithi hayi bo letha amaphepha akho bo CV. Ngifakele nami ngala agcina etholile-ke isikhali ubhuti. La usebenza khona. Yebo. Hayi injabulo-ke lapho ngibona ukuthi hayi sabuyela-ke kuloba kuphila kubakuteti. Ngiyakuzwa. Ubaba usezophinda angibeke lapha. Akubeke lapha yani. Hayi asebenze ubhuti. Hambe kahle hayi. Khona-ke umngane wami enginaye-ke yazi ukuthi umuntu nomuntu unomngani. Uhlala uxoxele naye. Ngibreaka ngalo bhuti. Yangizwa bangithi ngangibreak. Ngichoma. Hayi baba ungenzela ukuthi ngoba kuthiwa ungabaxoxeli abantu ngoba bazoyihalela into yakho. Hayi ngixoxe kanti bazovele bangishaye ngenye into. Stini. Hawu. Yimi lo phela ngidakwe nalo uthando liyachichima ludla amagalani. Avela ubhuti la kumngane wami lo engibika kona konke la. How? Yena lo? Yena lo nimbone phansi kanje nje hayi uyavumbuka kwezinye indawo ngapha phezulu avela avuke ngayo usisi lo khona emsebenzini sengibona mina la emafonini kuya trend Hayi wena hawu indaba enkulu ilokuzana indaba enkulu yangizwa manje senkulu edlula mina matholethe ama-change lapha ya ema-toilets. Ubani? Abalungu, okay. Asingabuzi kwenza. Shuthi khona umuntu mumbe. Yabona laba bawonondaba bathi yabo lo ngifuna ukumqeda lokubhrega kwakhe umuntu wakhe. Uyabona ukuthi izitha ingakanani? Ziningi. Shuthi wathi wama nefoni lama khona. Esikhundleni sokuthi abuyele kumina athi hayibo Ntombi. Ngakho konakala. Hawu, seyathanda. Sengiyabona nami ey'ndaweni ekundleni zokuxhumana. Indlela engakhexa ngayo ngehla ngaphantsha kuhle kwebhola ngaphantsha. Ilonto-ke yenza ukuthi nami-ke ngigcina ngathi ungibona ngimningi nje lapha ku. Wow. Ubhodi waqonywa emsebenzini noma-ke ngithi wantshontsha emsebenzini wantshontsha umngani wakho. Ividiyo yontshontshana kwakhe nomngane wakhe yatrend umsebenzini wakhe la breaka khona wona ngaye usho ukuthi owakho sofa silahla uyiqanda leGrootman futhi uyimodern eqanda uyimali usho wena ngomlomo wakho chomela abantu. So tell us ngalento ukuthi affect kangakanani because usendaweni osebenza kuyona le labantu babona everyday yayikulimaza kangakanani lento. Yabona lapha mntwana ngasenginalamahloni kuye emsebenzini. Yeah. Ngase ngifisa ngisho i-transfer. Yeah. Ukuthi bangitransfele kwenye indawo ngoba ngase nginesikhathi ngisebenza lapha. Abantu bengazi futhi nje nokuchoma okungaka nje ngomuntu ajike umzamo ukuthi naye avuke njengabanye abafana njengezinye insizwa nawe uthi amzaba umuntu wakho avela kwenzi kanje emsebenzini nomuntu obuxoxa naye obukhala kuyena bavele benze lento abayenzi. So my sister okuyimission lapha ku
Uyafuna ukwazi mhlawumbe? Uyafuna ukwazi? Yebo, ngiyafuna ukwazi mina. Ayithi yamazi babakho ukuthi usithula ngisho sineliwe iskate. Ndaba side sifishane sidabukile sijali. Ayithi yamazi Manje uqonda ukungitshela ukuthina. Ngikuza ufuna ukuthini khuluma. Yini? Ufuna ungitshelani? Ufuna ungitshela wena. Yabona-ke lo uphinde umqalazi ngibhenga kuwena. Yabo lo awusho nje ukuthi kuzozwakala ukuthi mamncane. Mamncane. Yazwakala nje yanamtheka. Uthini mamncane? Ubaba wami. Ubaba wami pho abantwini bonke. Wena wawenzani lapha uzutrend? Manje lo yazi ngangithi ngiza ngemishini ukuze makuthiwa kune-meeting ne-agenda. lokho-ke kwenzeka-ke ubaba wami abantwini bonke ubaba wami akekho umuntu onganayo manje baba wami. Ngifuna lo seduze kwakho close ngempela lo mzwa la. Eish. Angithi ngiza ngemishini. Hayi manje hayi ngathi sengiyithanda nje futhi ngilingi liyachichila. Uthandana nobaba wakho? Yebo. Iyona nto ikwenza ube busy nogcekeni la. Yebo. Uze kubaba wami. Ngisho Ubaba lokho wami. ukuthi wena usukuyokotiza lapha. Ngiyokotiza. Imathomi yamthanda ubaba wakhe. Sengiyamthanda ngangamthandi. Ngangifuna ukulaya lo. Ufuna ukumyala, Yebo, ukumlaya. ukumlaya. Sengiyamthanda Swati manje. vele Ubaba wami. Ubaba wonke abantu abakhona. Usazothi mamncane, usazongifica nje kaningi. Yo. Mina ugaya utshwala lapha kini. Ima kanti Uyazizwa wena bhuti uhlala kepha, uhlala yini nobaba? Ngikhona kodwa ngikho egcekeni lodwa nobaba kodwa around la khona ubaba. Ngikawe ngibona kanjalo sisi. Oh, so uya nje kababa. Kumatima. Hey. Ngiyaqala ke stagini. Mana ke sisho sisi wena iso ngeso leli ufike lapha uze straight endabeni ukuthi nangu umuntu ozomgina. Yebo. Because ngahlala phansi ngacabanga ukuthi kombe lo yini engayishayi enhlizweni. Angifuni into ezovela iphelele emoyeni. Avele ngathola lo lifetime. Ubaba unabani kanti mhlawumbe? Hayi, ubaba umfana omncane nje ono 50. Mfana na 50. Ubaba kumfana kwena. Umfana omncane. Yo. Hey, unamahloni. Uzizwa ukuthi uthini ubaba kumfana kwena. Indoda yakhe nje phela bhuti, manje usehamukhuza. Mina ngumamncane manje kuwena. Kumina I think yo. Ungakhulumi naye ebudedeni umama Kufanele wakho. umhloniphe umuntu omdala. Ngisazoyenza indodana. Yazi hlala ngizwa abantu bethi bathole promotion. Ngiyaqala ukubona promotion from emjolweni wendodana to ubaba. From being uma usqueeze to umamncane. Hayi abantu abamnyama bakithi bayayigilika. Ithi wani igasendaba nje mina hayi. Angisathukile mina. Phela ozwaneni. Bosisi tshela mina. So now labantu ehleli nabegcekeni bonke ba understand ukuthi uze ngani noma bayoyizwa ngelilanga siyibhumi. Hayi. Shothi sebezwa ngento. Kodwa vele phela sengiyamthanda ubaba. So sezosho ukuthi nangu umamncane wala ekhaya wayethana nondodana. Yo. Yo. Manje wena usulalela nabangani balo bhuti basisi bhuti kwase kwenze njani usujabuliswa ukuthola umsebenzi? Noma mhlawumbe kwavela into awuvela uyenza usisengazi ngoba umthanda umhloniphe engayiboni. Usebenza kwenye indawo engaboni. Angish. Into kwenzeka ngephutha. Angithi ngiyantshontsha kwaphutha. Ukutshontsha vele into ade uyijwayele before. Vele usisi ngekusamthola salisuphela umqiniso. Wenze bese nje nami ngihambe ngisuthi indaba zakho. Akuyona ngingijwayele. Ngisho ngithi kwaba iphutha into abayolosuka Uqala nqa wabanjwa. Akuvamisile ke sijwayele ukubanjwa sesijwayele into. Kwenzeka ngiqala. Jalo ukubanje useyijwayele. Ngiqala. Oqala. Ngiqala. Hey, mana asambe ngoba manje ngibona ngena nezindaba zami ezifuna ukuba ziyangigudluza emoyeni but it's fine. Sometimes sikhulume ngento yokuthi othandweni kubalekile ukuthi lo muntu omhethile ucabanga ukuthi revenge azoyenza izobithini at the end of the day. Le ayinabo ubuhlungu ngoba usothandweni but into esiyinkingi ukuthi lo owafika ngaye noma lo wayekade umuntu wakhe ucazula uzegcekeni la kubo uyambuka nje ukuthi nazi ishebo zami lapha zimaya ubaba. Hey, hayi umqansi usonzima kakhulu. Okubuhlungu kakhulu King useyamthanda. Yazi ngcono ngibe yabo ngibe
i-relief kancane umuntu mezothi vele ngimthanda at least ayikho into esile. But ukuthi ngisamthanda sengiyamthanda uyacabanga ukuthi phela ayikho into engenziwa lapho. Everything. Useyamthanda. Hayi bhuti useyamthanda. Simile lapha and ayikho into esingayenza ukudabukela ngoba nawe wazenza. Just imagine nje la emsebenzini emva kwamakhamera mina. Esethe nje ubhuti akajoli namuntu ulinda usisi. Mina sengithi love back phela ngoba usefuna kuma engajoli namuntu ngize ngambuka amandla kusho ukuthi uphila impiloni. Uthe usengile ngathi ukumbathisa thina. Hayi kusho izinto zakhe lezi kodwa bajwayele ukumbamba ontanga bakho usisi bambamba. Manje lokugcina sisi uzoyimisela ukushada nobaba. Awusophelela khona. Uzobe khona futhi benginesifiso ukuthi aphinde ammisi bakwakhe. Hayi kodwa sisanda njengawo umuntu osa angry. Hayi u-angry sisilami. Musafuna yabo musuhilile mntakama. Angiphiki ukuthi ubaba ngenze ukuthi sekudevelop ama feelings. Musuhilile kodwa ngiyaxolisa move on but sengila ngikhona. Ukuthi amiso ubaba akayidecide unless kuyena ubabathi ngifuna ukumiswa amadoda na. Kodwa khona umuze enginawo king. Ilo ukuthi ubaba yena uyazini ukuthi wena sisi wakwazwana nododana wakhe. Ubaba akayazi. Ayisazokushubela ke. Sazokushubala. Ucabanga ubaba mhla azi ukuthi wena wangena kanjani lapha emagcekeni akwakhe uyothi angazi sekoya ngokuthi mhlambe uthando lakhe for mina limi kanjani. Lingakanani. Cela unike free advice hamba umtshela namhlanje. Vele ngigomuluke. Vele umtshele hayi kuyaphoqa iqiniso nje. Ngiyafuna ukulahlekelwa wena. Ngeke. Kunokuthi akubambe usumdala esekhathele wena. Uzoba umuntu esifazana obolile. Uzokubiza ngawo wonke amagama. Vele uhamba osho sikhoko. Isiphuma episode ubaba esazi. Ngithemba. Angejike mina kunesinye isizathu. Ngeke ngimbone imuda kuyona. Hayi khuleka imoto uzoyifaka wena. Vele phela ngithi wena umsemnikazi wemoto. Enganza kwethu sibonga kakhulu ngosuku lwenu nesikhathi senu. Nakho konke nje uthanda nisinika lona. Anicomment ke lapho kwi-comment section ukuthi ungenze njani uma umuntu wafika ngawe kini noma ke engafikanga kini qathatha kodwa wayithandana nawe exabane nawe bese yojola nobaba wakho ukupay revenge uthi wena wamchithela. Hayi nisale kahle for me mama. Hey nami ngithukuhamba ukubona abafethu I'm happy khona iphathi yami iside li happy lokuthi yazo sisazayishaya revenge emnandi into eyingozi yakhe ukuthi bengalikhuluma iqiniso manje lento kuzofana nokuthi mengenza izeleze bafethu le show ayenzekanga kahle kodwa mengihamba umtshela uboyfriend wakhe obaba manje ngara kakhulu ngoba asikho esinye isigaxo sophinde siqhamuke sidinga ama counseling ngisidinge yabo kube khona abantu abathukwayo lapha nalapha mina umlangeni Magasela ngiyanthanda bafethu ngithanda ibhadi futhi ngiyazi sina Snow Baby sinthanda kakhulu about lokho baba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.